usukwenza consciously ngamabomu, uyabona? Awusakwenzi accidental. Mhlawumbe ulokhu uyibuza ukuthi why umuntu notice ukuthi abanye abantu baze umuntu aye nephepha etoilet uyolifunda. Mina nje ngomunye walabo bantu kuya ngokuthi ngithathani. Uma ukhona iphepha ngithatha lona, sometimes ngithatha ifoni, uyabona? Kuya ngawe ukuthi yini uyawuthanda ukuya nayo etoilet. It's hard, but still here's the thing, uma ufika laphana uzoba in a state of focus ngendlela eyisimanga kangangokuthi lento ozobe uyiphethe uzogcina uyiziba. If ungene nalo iphepha uyogcina nje ngokulibulubuka, usukwenye indawo usufocusile uzogcina ulivala impela ulibeka eceleni. Makuthi ufike nayo ifoni uyigcina uyibambe kanje, cause manje khona state usungadragekile, usukungenzi njani, usuwenje unnatural, but there's a certain focus obakuyona. Nawe uma ufuna ukuthola clarity kwezinye zezinto ofuna ukuthola clarity kuzo, please jwayelana ne-toilet. Yiyo-ke lento bengiyibuza ukuthi ngizokutshela kanjani uyizwe because manje ngizokupromote ukuthi uyohlala laphana endlini encane. Hey, it's not healthy, mhlawumbe omunye umuntu engasho kanjalo, but no, it's all about focus, it's all about your mental focus, yabo. Uma ungahlala nje for about an hour uzowabona ama-solutions ozophuma nawo, uzoyibona izinto ozoyicabanga, uzoyibona i-clarity ezokwenzakala kuwena. Ucabanga ngisho izinto ezi-over engahlangene nawe, ubona ama-solutions. Maybe wabaxoxa nabantu bakutshela ngey'nkinga zabo, and uthi uma usuhleli kubuye konke. It's really amazing izinto ezenzakala kuwena, njengoba ngishilo ukuthi kuba noguquko olukhona kuwe ngaphakathi mangabe kuleya ndlu. So now if you're gonna try this out, nakhona phela ngithi kuzame, yabo, kwenze nje kanye ubone. Angithanda ukwenza vele njengoba ngishiyo ngiqala ivideo ukuthi uyakwenza kuthi uba ukunaka. Mhlawumbe nawe ubunganaki, kodwa impela uyibuza ukuthi kwenziwa yini mase toilet. Hey, ufila ngenye indlela, kuyashintsha ngisho nje indlela osungakhona because ngathi khona lento esuyitshela ukuthi awusuwedwa kodwa futhi awusekho wedwa in a kind of way, uyabona? Engathi nje angazi there's some certain presence esukikhona. Indlela nje behavior ngakhona, indlela ocabanga ngakhona uma ulaphana. So we are always looking for indlela ezingcono zokwazi ukuthi si-understand singabantu, and le ngikutshela yona enye ezokusiza ukuthi uyi-understand at a certain level, yabona? Ya uhambe kuyojula laphana ngendlela encane. You know, I'm speaking from experience. Hayi ukuthi mhlawumbe kumane ngiyafika nje ngithi kwenze lokhu ngiyabhayizisa, cha. It's experience, I know, you know. Nami ngiyayinotice uma ngabe ngiyalapho ukuthi hayi no man, you know, there's a certain way engiba ngakhona okuwukuthi angikhona ukuba yiyo lo ndlela mangabe nje ngila endlini kunormal. Uma ngiyalaphana hayi khona a